ngixoxele indaba zakhe. Umoyelele. So mina angizazi kahle angizazi ukuthi ngimephi. Ngakhetha umdedela ke ukuthi abe nepeace, abe right. Because phela bese ngimthanda ngedwa mina ade sengithanda ade sengiyikhansela mina yimini ikhansela shuthi bekuyimini ikhansela ngoba ngiyikhansela ke sathi umhlala phansi ke akabe right umayelele ngizoqhubeka ngibe single vele. It's not like khona mhlawumbe tezoncinza. Guys, I'm serious mina umayelele ngigcineni nokhuluma naye mhlawumbe ngigcineni nokhuluma naye ngabe futhi uyabona ngiposta ngaye guys yini bafethu ayisekho nje le yanhlansi leyana ngicela ningikho. I know. Ziyakhala. But khona into eshaya. Khona ukushaya amanzi la. Do you guys think is it really over between these two? Because now I think there's something they are pushing. Maybe a song or something, campaign. There's something they are pushing. I don't trust these two.